Lo ngumzansi wethu channel 163 indaba zethu mbola omuhle ngomthanda akubekelele ngomukele nakumbukela umhlahlo simo sezulu ngalesi sikhathi kanjalo kusihlo khathi ngithini mina ayifana ngizizwa ngithithile Kusihlo ngesonto la ngumzansi wethu channel 163 indaba zethu mbola omuhle ngomthanda akubingelele ngomukele nakumhlahlo simo sezulu namhlanje kusihlo kanjalo nakusasa asubheke mbothu kanjalo wehla khulu esilakhe ezobiphumela inhlavela ngakhulukazi endaweni esikhona lapha ku Uppington amajalo ufela lapha ku Springbok Koti ana khona lapha ku Priska Tuta bethu kwehluwa mola lapha ku George amajalo ufela lapha East London mahla amathuba ezivulo Benje mbukeli bakhona kwaZulu Natal amajalo ngene endaweni esimaphakathi lapha eGauteng mahla ngempela amathuba ezivulo size moya nje bese qalile lezo vulo ekhuluma ngazo kakhulukazi la kolomkhulu izindaba zethu khona lapha eRandburg oBenje mbukethu njalo mhlawumbe usimo sezulu khona lapha kusifundazwe sihle Eastern Cape izobiphumela inhlavela ngambukelo makhona lapha endaweni ziko Alwan North Benje amazokushisa ekseni akuye u16 hamba kwalosuku akuye lapha no32 kanti udaba the ukuhluka makhona emthatha la ithela mbukelo izulu oBenje uthi limonjalo usula kokusasa makhona eFree State izobe sisaze ngamafezulu kuso sonke isifundazwe amazakho ukushisa makhona lapha kwaSasolburg oBenje mbukelo phathi wakhe lapha no18 sofika lapha ku28 la ithela ke kulezo zindawo kanti mawukuso isifundazwe sihle mbukelo lapha ngempela endaweni esikhona lapha ku-Western Cape izobiphumela mbukelo inhlavela kuphina makhona lapha ku-Fredendal amazokushisa ekseni akuye lapha no15 hamba kwalo usuku akuye lapha u20 la ithela makhona lapha ko George oBenje mbuthu kanjani usimo sakho sezulu makhona ngempela kusifundazwe sihle lapha Northern Cape mbukelo zobe sikaze ngamafezulu kuphina makhona lapha ko Kurumani nako Kimberley amazakho ukushisa makhona lapha ko Kurumani ekseni akuye lapha no22 hamba kwalo usuku aphakathi wakhe lapha u35 shisela mafinike izulu mali njalo oBenje mbuthu kanjani usuku lakho kusasa makhona lapha North West obelimbozile izulu mbukelo kuso sonke isifundazwe bemahla amathuba ezivula kuphina makhona lapha ko Mahike koBenje ekseni sivuka ngayo 18 hamba kwalo usuku kube lapha kuye u30 yaphethe manje lokusula kokusasa mbukelo makhona la eGauteng zobelimbozile mbukelo izulu kuso sonke isifundazwe oBenje makhona lapha ko Springs sizoqhubela lithele mbukelo amazakho ukushisa akuye lapha u16 ekseni hamba kwalosuku aku25 la ithela futhi makhona lapha Johannesburg amajalo ufika lapha ko Orlando mbukelo oBenje uthi manje lokusula kokusasa makhona eLimpopo zobelithela mbukelo izulu engxenye eziningi esifundazweni ngaphandle nje makhona lapha ko Ntabazimbi nakobila bila limbozile mbukelo makhona ko Ntabazimbi ekseni sovuka ngo21 hamba kwalosuku abukuye lapha u33 yalphethe manje lokusula kokusasa mbukelo makhona eMpumalanga nakhona lindela bozobelimbozile izulu kuso sonke isifundazwe ebemahla amathuba ezivulwa makhona lapha koMbombela extensive ngo21 hamba kwalosuku kuye lapha u28 sangathini ekhona zobelithela mbukele izulu obuwe nje makhona kwaZulu Natal manje losuku lakho kusasa mahla amathuba ezivulwa kuso sonke isifundazwe makhona lapha koKokstad mbukele sivuka ngaye lapha u16 ekseni hamba kwalosuku kuye u22 kanti makhona eThekwini sivuka ngaye lapha u19 ekseni hamba kwalosuku akuye u21 ngithini nonke emakhaya kwasela umusa